Cela usule inyembezi ungakhali. Zolo. Ungakhali. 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 Okay. Hey, wena. Yes, yeah. Ah, sano sakeza ntwana. Eh, insizwa enye, insizwa enye, uyabona Ntwana sifake. Ziphi? Ya, athi mfethu ngicede kana mfethu fast fast. Maye mfethu uthi ziphi? Shayisa la mfethu sithi nje mabidlana. Insizwa enye. Uthi mfethu idala kanjani zeyinombolo mfethu? Hayi mfethu yabona ihamba ibayi-one. Yes. Sabahlehla labafethu. Okiko mfethu sizobadala labafethu banayo njalo. Abantu abanayo njalo. Banayo njalo isigebengu. Ngiyapha mfethu yazini. Athi mfethu nami ngicede ngizobambeka igebengu ngishayisa maye mfethu. Yes. Sobuye ithi nje leti ngithi fast fast manje. Maye ngizobamba. Mfethu ungakhulumi. Mfethu ungakhulumi nomsolo. Ngithi ungakhulumi nomsolo. Mfethu ngiyakhuluma phela. Yazi udibana nani wena sasa? Angazi wena ndoda ungithusile kodwa. Hayi le ndoda ingithusile. Yazi ngijabulela wena ngikugcwalisa amasinde wakho futhi kahle. Ndoda nangumjito kodwa. Cela usule inyembezi ungakhali. Zolo. Ungakhali. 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 Okay. Ngila. Anytime. Khuluma khali please, sule sonyembezi. Bamba isandla sami wematrip legas. Ah, khuluma khali please, sule sonyembezi. Bamba isandla sami wematrip legas. Ah, khuluma khali please, sule sonyembezi. Bamba isandla sami wematrip legas. Come on, khuluma khali please, sule sonyembezi. Hello. Hayi man. Buka. Lo muzi mfethu, lo muzi lo la mfethu uyothesha khona. Manje mina ngimele ngingene lapha nginike nale out. Kumele kufakwe yona. Mfethu ewanze lefuna ifake la. Vele mfethu nakanjani ngiyothenga. Ngoba into engiyibonayo umjita lapha vele nasikhathi uzophuma. Manje mfethu ngifuna ubambe yonke into yeringi. Ngiyasijabha ngizoringa nayo le out izothi. Ne. Manje sijabha manje. Legas, come on. Stress iphilisi nokavini kwenza boguluva banukelwe igazi. Look, I had a choice ukuthi ngilome emakhishini. Forget this life, ngimele kude ngibala imali but I couldn't. Indaba yami isele kasi. It breaks my heart ngibona olove emakhoneni. Kusho khona ukuthi imisebenzi ayitholakali. Kumanzi imicamelo habo mama nenyembezi. So fuck this life futhi akuhlale emikhukhwini. Young black and Asikasibelihle gebengu. Uthi le nsizwa ziphi nidalele ngapha? Ngapho lana mfethu. Hayi wena nsizwa. Maye bekumashani ngale nsizwa kahle kahle phethe cash phethe diamond. Phela le diamond mfethu ilele limasha lapha endabukweni yami yabamba manje. So mfethu funa simsenge kancane kancane ngisho yena singatha lokho cash. Kepha mfethu ucabanga ke simdala ngaliqiniso. Thina mfethu sibamba lo cash. Sibamba nani negabade mfethu lalo mfethu. Jamele lo mfethu phela ukukhumbula. Woi woi. Ole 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 mfowethu. Hey, kambani? Eish, mfethu manishi ish. Mani ngiyakhala mfowethu manishi mani ngikhala ngesibani mfowethu manishi ngiyabhayiziseka manishi. Ngeke bamba wena mfowethu. Ubani wena? Ah mina mfowethu ngilento nguLondon mfowethu ngibambeka ngale eMpumalanga mfethu. Ngifuna lethi nje umchashe mfethu nami ngizokhona ukuhereza nyana amasenti ngibhekelele iy'ncosi zami mfethu ish. Ngiyabheda mfethu. Ngiyacala ukubona wena. Mfethu mina ngiyakutshela mosawu mfethu. Nendoda wena ngathi uzongizela nini? Ah ungasabi mfowethu mina nginayinkinga mfowethu ngumjito grade nje ozilungele mfethu. Ne. Yeah. Awungawari, uma usho njalo wena mfethu eish. Ke nami eish khona ngisafuna ukuyisebenza lana masimiyana. Eish. Yeah, since wena uthi ufuna isipani mfethu, eish. Sona isipani ngingasho ukuthi sikhona, yabo. Wasikhona mphathi. Hayi, sikhona isipani. Manje ngiyasithola kanjani mphathi? Ish, ngiyabhayiziseka mani mphathi mani ish. Hello. Yes. Uyabazi ubucwebe? Ucwebe boza. Angiyabazi, ngiyabazi. Wake wasebenza ngobucwebe? Ngike ngasebenza ngabo ey'nkathini zakudala, boza yami. Wasebenza ngobucwebe? Amsho ukuthi maye beshaya ama-heist ebamba, boza yami. Thina besizishaya lezi zinto, kusho ukuthi maye emabhenki, boza yami. Hayi, yibo musilo, boza yami. Into ekuyiyo straight. Manje wamashisa njani, boza yami-ke? Yabona nje ukuyibona le nto le iyodwa, so iyodwa, so ubuye na 50 sigodi. Hayi, boza yami, 50 sigodo? Senza imali baba lana sigabeni. Ngelitshe eliyi-one elincane kangaka, boza yami? Eliyi-one dikisa ebhoza ngithola. Asho ukuthi, boza yami, sinamabhiliyoni manje mos, boza yami. Yeah. Awuthi ngithi ukuchofa na insizwa. Ah, chofa, chofa, insizwa yami, ya, ungasabi, ungasabi. Hey, Kapadia. Kuhambani mfethu? Ya, phela izolo sagcine singakhulumanga, ndoda. Eish, sigcine singayicedanga le ndaba yethu yezolo, sesiphazamiswa ile hlame bese singidubula lapho ukuthi singibangisana ngazi. Ya, manje phela asikhuluma ibhizinisi mfowethu. Ahlangane sokwazi ya uphatha imali wena. No. Angeke ngizwe nomuntu, ngizwa ngiyi-one, khululeka. Awuvaka. Eish, mphathi, awuthi ngithi kuthiwe nyana right toilet nyana. Eish, ngiphathekile mphathi wami, yabona, since ngiza ngijahile, mphathi wami, yayibamba. Ya, wenza. Azokuhlanyisa ka, yabo, ahle uvele wenza into yakho ke. Ayiphule ikhanda lofa, sishaya inhloko ba. Ah! Noma yakukhafulela Bathelaphi wena ukhopha mina, bathelaphi uzokuhlanyisa, zofetsiswa bosala abafelokazi. Bathelaphi yakiso, bathelaphi ekasathane khosobele ngithi khale mkhwebe, ekasathane bakhonele ngithi khale kulofa yakiso. Banelami hlale wase yabadoda iphele yakiso. Banelami hlale wase yabadoda iphele bekala ekasathane khosobele ngithi khale mkhwebe, ekasathane bakhonele ngithi khale kulofa. Badela bukhopha mina hlale wase yabadoda iphele ebadela bukhopha mina yewena yamkhwebe bekala yamkhwebe hlale wase yabadoda iphele badela bukhopha mina hlale wase yabadoda iphele ebadela bukhopha mina hlale wase yabadoda iphele badela bukhopha mina hlale wase yabadoda iphele bekala lelele yamkhwebe hlale wase yabadoda iphele badela bukhopha mina hlale wase yabadoda iphele ebathela bukhopha mina hlale wase yabadoda iphele. Hey, come back. Hayi mfethu, izolo sho ukuthi thuze nakukhala le bhamu vele bese ngilambile, angithola. Yo wena mzini, sengilambile. Vele nami bese ngishaya isikhathi sokuyohasila, ayibona injalo. Okay. Yeah. Izolo mfethu umjida sikhikisene, but manje yabo sobona yena, yabo. Mina ngithi outsafile musi kanjani? Hayi, kafanga nyana. Hayi wena mzini, sho ukuthi ngikhuthile-ke musi izolo. Hayi, ngiyoyi-excela masho mfethu, yazini. Yes, what? Letha imali wena, letha imali, futsek, letha imali wena, futsek, letha imali, futsek. Bazosihlanyisa wena. Futsek, bazosihlanyisa wena, sime ini. Ye wena, ye wena, futsek. Bazosihlanyisa wena. Letha le mali wena. Eh, letha le mali wena, futsek wena. Futsek wena. Futsek, futsek. Futsek wena, wazosijwayela wena. Futsek. Wena, futsek. Tonight. Iyo yodwa ekwazi kungilapha. Angisadli nakakhulu ngibonga ngitholile nje isapho. Lo nyaka engibuya kuwona gazi lami ungiphikisile. Ngiyakutshela engangibathemba bonke ke bangidayisile. Ngesikhathi kushona uma akekho ngisho umrepho wafika. La ngangibadinga khona bakhetha ukuyothenga nje inciko. Hayi kodwa impilo injalo vele wonke umuntu uyajika. Mina ngihotmani wangena nami mfana ngizoyitika. Ngiyakutshela G bonke laba bangicelana bafana ba-weak bagcwele ngami kodwa sibuze why bengangiphiki. This year I'm sick. Gida dlozi lami ngiyawazi amaphutha engikwenzile. Lento yaqala ngokuthi ngingasinaki mina msalofu. Icala lokuthuka abantu abadala ulithola kanjani? I understand dog vele iyomasha iphinde ishayise. Kodwa salusa ucabangela nalabo esibakhulisayo. Allow me to grow man umhlaba usemahlombe ami. Khuluma out to out libeke eceleni udumo. Holweni Wena mfethu ngiyakuyela. Ngithule mina yizo lezo. Mazothi ngithule mina mfethu ngizokufaka unumber 1 masinyane. Manje Kusewona vele ngigcwalisa amasimba wona. Izolo wena ungithumele yakho ukuthi izongishaya ngenhlavu lapha. Namuhla futhi bangigijimisa ngobhulu inhlebhu ume ngayiphi. bakho lo inhleke. Bobhulu bami. Bakho. Bobhulu bami. Nayizolo kwenzeke lezi izolo. Kuse wena izolo ngiwothumela lo mfethu. Wena izolo ngiwothumela lo mfethu. Uzokunyela wena. Mazothi ngizokunyela. Uzokunyela. Ye wena ufuna kudlisa amaswidi ngihlale ngidlisa abanye ne. Uyasineka ngibamba ngebuskenet mina manje. Manje ugcwale phela mfethu. Hlekazini, kunesikhathi sokusabela nawo. Marazini ihamba yi-one, ugcwale mfethu ulibambe lingakushoneli. Ah, vele igcwale wena ngizokubona. Gcwala ngigcwala ini? Gcwala ini. Tseke. Ungathi Abafana bakho wena. Wazothi abafana bami, wena wagcwala ukuthi intwana zami. Abafana bakho. Ngikwatisa wena msumathe. Dubula nabo. Ngikwatisa wena msumathe. Ngizokushaya mina yebo. Hayi fithe. Ngizokushaya mina yebo. Zombulala nonke one by one igcwale. Hawu ngicela ukuthi akuceka wena. Fitsek. Fitsek umfazi wena phela. Fitsek. Inja. Udlala amaphepha ama-credit wena nje wena. Nhlakazini sondela la. Yala. Yala. Yala wena. Ye wena byalana wena. Kuse. Yala. Ye wena. Wena yena ngizoyidlisa amakapu manje. Ene mina ngineplan phela ngalo cash. Thatha lo cash sigaye queen. Shina sigaye isithombe man. Sona sizosibamba ngokuthi sibambe le ride yangala. Sosithengela namadayimani kule Sure. out futhi manje. Sure. Hanya kubamba wena. Yeah, ibamba. Injalo wena macala. Kahle kahle vele ngifuna le out lena kahle kahle ibe phezu kwethu. Sifuna vele ukuthi iqine. Straight mfethu lo muntu kumele afe mfethu ngoba uyasibhayizisa mfethu. Mfethu, awufaze vele mfethu lo ufuna sigcwale ngaye. Yeah, namuhla vele kumele agcwale ukuthi ekuseni. Yazi Akudlalwa le. somashelana ngapha kulo kapmane sobambele imigada ngoba le lethu selayo yabo. Hayi leyawo lena legada vele kumele sibambe nje i-1 liter mfethu singakhoni ukubhayisiseka yabo. Kahle kahle. Ngoba mfethu le out iyasifuna phasi phezulu madoda Oh yabo. la ikhona And mfethu. ngathi ngicashile le nsizwa ukuthi kube i-bodyguard layo yangithola mina ngathatha indaba ngasivayisa mfethu. Nalapho ukubambile. Eish. Sizubambile manje. Mfethu that's why akumelanga mina ngibonakale ngayiye kasi kumele ngithi nyana ngijike ngale koSoweto uyabona manje. Kahle kahle. Uzothi ukunibona nyana ngiyinkathi yabona uma sewuphula phulile-ke mfethu. Mfethu. Ouf, ouf, hey, ouf, ouf, hey, kokota kolova, ouf, ouf, hey, kokota kefa. Koma. Kunjani? Eish. Mama yazi kahle kahle la bengizolanda istaff man. Bonge mama, bonge mama. Sale kahle. Ash. Hayi ikuphi imbizo namhlanje? Yo. Aish. Tiki tiki yo. Yilaba bafana besiphethe afro. Tiki tiki yo. Fantuka baba. Aish. Tiki tiki yo. Ben. Sure. Scoop. Bakudlala lesigubhu vele ngikhumbula iy'nsuku ezadlula. Bekusenziwa ama-eskhele ekhanda, sijayiva ngomdu, sharing gudu namacheri, kwakumnandi fantuka. Plus ngiyakhumbula, ngifisa isikhathi singabuyela emuva, noma kunimvula sifica sigcwele ebheshini, sigoqoqoqo sonyaweni, sifake imali esokisini. Bekusagqokwa omeserayisi, ezinye idaya amakhanda, amapansula bengashela, beqonyela ukujayiva. Nsuku zakudala bezimnandi, ngiyakutshela bra wami. Uyakhumbula besathenga inkawuzana ngo-R1? Wena uyadlala, ngeke uphinde uyifice le life. Besijayiva sijuluke kube manzi, dlala le namba, thanda lamachera kasi, singenandaba noklaba. Bewusifice emaphathini sonke sigqoke ngokufana, vele ku-obvious isikasi thina sikhule edlala ikwaito, wona umculo esikhule ngawo, sungaphalaza monyana. Yo, yo, wow.